ukuphela kwethu yabona nje lokungafika lapho nje mfowethu futhi necala elizele lapha liyathembisa ngase luwinwe ngiyabuyela nge-18 kuSeptember. Awu manje loba nini lelo cala? Icala likhona la eAmerica. Awu Khanyani phela nyakazisa kodwa ngiyathembisa impela into izoqonda. Hayi ngoba ke impela ngoba phela nami ngilapha ku life nje nalabo abafana onhlaka ngithi mina awu ngiyezwa kuthiwa bathi basuka lapha elungwaneni lapha edrobheni bathi ukhe umshile lapho uact kuba upresident wamabhengi. Impela mfowethu njengoba uNkulunkulu esipha amandla nebudget noma engenayo ibudget kodwa kubalulekile ukuthi amandla sibatshengisa abantu ukuthi awakonofela ukuthi kuyoze kufena umuntu omkhulu kuyoze kufena if you really trust yourself enough kubalulekile ukuthi ungabi nayo ifear yokushiya omunye umuntu kunjalo khona nginakho ukuyisolo okuncane ngoba abathethwa bakhulisa ilembe ubukhosi babujwayele manje ngibone esembethe ngezingwe sekosiwa sekuphahlwa ubonga uactor athi mina yabona akusho ngikazwa zibhobo ngiphesheya ngelapha emkhulu kubi lapha yoko ngibuyile phesheya. Hayi cha bangithi nje ngiyamshayela manje ukhala ngebudget okay ngoba uthe umshiyeka nalutho awumshiyeka la budget. Kwamina ngina budget emkhulu ikhali yonke budget enginayo ngakho ke okay makukhona kwenzayo emphakathini ngiyojabula ngoba nami ngisamile ngizama le elokhunjaneni eWestern Cape ngiyohlangabeza abafana ngizama nami ngithinta insizwe engiyithembileyo ezathinteka zaba nonembeza umfowethu lapha oMelusi Foundation uManxiza weBusiness Forum umfowethu lapho uLthuli ebethintwa insizwa oGajo lapha nezinyanga zakhe zahleleza nawe umkhulu awuzange usale ekukho konke lokho akunjalo ukuthi isport uyasazi kunjalo ke ngisho nami ngizamile ngamandla ami bafowethu nami bengathenda iqala libuqayila iphinde futhi ngizoceba uhulumeni waseSouth Africa emphefumulweni kwamakhosi anye no president abaphatha izwe kudala nabaseliphethe manje abahlangene la eUnited Nations ukuthi asihleli kahle izwe lisengipheni lengase lithathwe isibongo. Hawu ngazi uhamba into ebaluleke kangaka into enkulu phela leyo kodwa amabhinqasi lonto leyo ayazi noma engayazi awebamba ngendlela akusiwa inyama la hayi kodwa ke ngengezwa manje ngishayelwa ezinye insizwa bathi asisiqaqe lesi sikhundla singabe sisaphuma la empangeni asisakufanele ngoba usufele wadayisa waqoka ijazi lalena ayifulegi lalena phesheya lapho khona laseMelika bathi usekudlile uTrump bathi ukudlile uTrump ifleke leyiqhwaga emhlonishwa ifleke lamamelekane akazahlulwe umuntu amamelekane namanje asanda kubhomba iRaqi ngicela ukuthi mangibuya nami ukhona uTrump angiphathise khona ningethuki niqaba ngishwana unyaka ngishaya indlela zingeke uzoqhuma ntavale siye zangifele isikhoma sigwele ubhathi ugcwele manje. Cha bo mina into engiphathe kabi nengethusayo lapha eSouth Africa sinama AK sinamavolofolo labantu baphesheya lapho khona sengisabela noma bethumela umcibisholo sufela lapho ukhe ngeke saphinde mfunene lesikhundla ngoba bekungafanele umshiye naso yedwa. Inkinga ngithe osuka afekabe bawuthumela umcibisholo umuntu nokuthula lovuke ngekho afuneke ukuthi naphazeke amabhala aqobezele lapha kanti lezi ngodo izinto zaqobezelanga amafutha akhe
isonto bebhize thukasabuyi hey isihlalo wezinto zemfene isihlalo washiya kumuntu usaphila ndoda engeke ewatayisi mana kuhlebele ngane yakwethu ngiyacela nawe umshayishane sichitho ubuya ni mana uKBs manje kuthiwa uyaphasa lapha emthathusi kuthiwa ungasabuyi umcibisholo usuke Iraq kuze kuwe ngqo efuna usaniphatha mana ngizobe Washington kusasa ngizokwenza show yokuthi uThabo ngiyamkhithaza abese president party South Africa ngibhala imiza lapha ngibhala ukuthi K hayi bakuthi phishi uyabona lapha khona nje manje ukukhuluma kanjena akasahleli kahle esitulweni njengami usehleli ngesinqa ekweyikhuluma kanti besethembile washaya amaphutha abalulekile mngane yakwethu inkinga uvele wangeqa mfowethu uyabona ukuthi indaba yelobolo yakuthi yabona ukuthi umfowabo Nyambosa bafethu uyasho ukuthi bakhulisele badala labo bantu bana bazalile labo bantu balikhulisa yabona indaba amalobolo yabona amalobolo akuthi Nyambosa mfowethu ngizongithinteka uNkulunkulu wami ithi mfowethu ngoba mina into ethi ukugana nokuganwa ayikho into engihlonipha njengaleyo kunjalo nje abantu umehluko phakathi omuntu nesilwane ilwane zonke zasekhawonina umuntu ubhilonga endodeni kunjalo hayi leyo nto leyo yona sekuphela esenza sibe wonkulunkulu lento ethithileyo lobona ukhey engathi ngaqala kuya besibonelo isilo sambe naye nawe mfuthu bekhona sithi ukwehlisa izinga lelobolo ngoba ngeke bayeka abantu ukucofela bazolokube bebazalile abashana kunjalo ngoba nje phela manje abantu abaningi nje umuntu usehlulwa ukugeza umzwendoda nje ukhipha incomment yakhe nje emithisile ngoba inkinga sebeze bathu ezinye igodi seze kodwa kulotsholwe ngeimbuzi into engazange siyayizwe thina uzokuthiwa kuyogeza umzwendoda ngembuzi uzokuthiwa kulotsholwe ngeimbuzi ezo6 umfazi athathu ukuthi ngawunanti izwe lifa sewoko kwamahlalele nje ama-sit down yabona lo muntu ama-sit down enziwayo hayi kwasiza wathi wafisa ushembe wathi abantu abaganane wathi uma behlulwa ukuganana bahlanganise emzini wakwashembe ukuze into yabo bavubhala umhlangano behlanganiswa abantu bahlale ngokumthetho nangokwesibusiso bangazali bume njengamahashi nezinyamazane kunjalo hayi kunjalo hayi kodwa ke bengithi mina ukhe ungamphuci ngolesihlanu umnikeze ngcono noma inyanga mhlawumbe yena kodwa bathe abantu uzosuka nganisanelwe ngamabhulukwe ngoba nje ulapho phesheya nje bengithe mina akafune azobolwa ngenkomo special mhlawumbe uzobuye uzothi ubuya usefuyile ukhe uzumshiye nane-sponsor ndoda mana mfethu mana ngane yakwethu khona into phela wakhohlwa ukuthi nawe sizwane 100%. Mfowethu ngiyakela okay umuntu omnene ngicela ngoniwa nginomhlangano naye ngolesine ntambama sizokhuluma ngalesi sihlahla mana uyazi ngizobalula phela ngiyacela hayi what 3 seconds mina njalo mina ngiyinyanga njalo hayi hlala saye hayi nginomhlangano nokhe hayi sikhunda sambili ukwazoshisa isikhunda empangeni sikhona sizinsizwa ngabe ngeke ikhe ayingeke ikhe ngizothatha kuseni siyabonana ntambama kusasa mina ngizoba 1 second
hayi cha kodwa bekufuna ukuthi ungasithathi ngolesihlalo isikhundla ukumyeke noma inyanga. Hawu futhi uthe omunye umfana okay unenhlahla uzomshena nemoto ndoda umshene sponsor. But imoto zestate samabhenci. Hey Sabantu mina ukuthi abuse ama-state resources abuse. Mina ngenza iphutha. Akekho imoto zestate asiye kwi-state. Kodwa yena ngiyacabanga ukuthi ngoba umshile nje naye uzoba neplan yakhe ngoba isishona phansi ihuta. Hawu Uloke ishaya udu. okay Irobot. hey uyajabula kuthiwa kumabhrayi ngapha ngasemakhaya ulongana umuwela isihlalo kuthiwa usumuwela esandleni uthathe phansi isihlalo kuthiwa uthathe phansi isihlalo sokuba-president wamabhenca ngithi mina yeke kusazoliwa la Mana mafuthu mana ngicela ukufonela abantu bangapha nje. hayi isihlalo sisaphuma empangeni khohlwa ndoda ayihlala awungakangishayela uTrump ngithi leyo ndoda ungayilaleli nakancane Trump noma ngizothinta uPutin manje what's another fane sekusuku lapho noma kusemini Usemini. Athimbo. hawu Asibukisa la live. Umbuzo kusebusuku noma kusemini Usemini. Hawu. Nesikipa sakhona. hawu Usengwangale impela manje mongameli. Hayi. Ubatha ngishilo khuzane ibhayi lakhona. Isikhabe sasitedele isihlalo Awu bingelela abantu mongameli. Bingelela abantu. Bingelela abantu mongameli. Hawu kusemini. hawu yabona kuleli kahle Ebini wapha. hey 3 isikhathi ngapha. hawu La kosha u12 la. Manje mina ukulala kwami ngiyakubhula ngizwe igazi. Ngikuthatha ngikubeka. Sekulelwe ngekhaya. Ngiyangada athazana ayishenge ay. Yashenge. Ngathi yaphuma zivalwe zonke izitolo. Haze ngibonde nje. usukhulumile ungani e-America la Yabona lento yokulanda i-South Africa le. Hey. Bathi abantu ukhuluma isAmerica ngale manje. Bathi abantu ukhuluma isAmerica ngale. Phela ngingangani mina lapha ngafika ngakhamsela ngasala. hawu Ngizama motherfucker. engathi ujayi kusho ukuthi ngalesi khathi ewele nontshatha ngalezi zakhathi Ngalezi zakhathi. ngalezi zakhathi sawela nontshatha Imbuzi. Awubalinthi. Yazi umthatha nje angifuni ukukhuluma nje ngoba uyadabukisa lo yamuntu wakho siyame yazi. utsho kanje Hayi. Uyadabukisa. Hawu. Nawo bethanda babingele Mana ke ukusasa ngiyobonana nalo mbhemu lo uDibaby lo oculele ngoma lo. No asizubona soba online naye. hawu Sesixhume. Lo shayile ngoma le kalumfana lo uzwide. hawu Umasikandi udlala ubi lapha shaya. Hey. ukhona omunye uDJ lona owawiswa ibhanoli ubani uBlack Coffee awuzungixhumana naye Hayi no sholo fana no nekwatsho sandleni nekwatsho. No usazena lo yathi. lo omunye kuthiwa umkhukhwini ke
ubani ukhona umkhukhwini naye uDJ lapho phesheya hayi ukukhuluma abantu abazoqhubha amabhala lapha phesheya phesheya esaba abacala bucayi mina ngihambe icala libucayi kabi hayi impela kuzwakele kuthiwa leli cala olihambele icala elinzima kabi icala elinzima mfowethu idinga ihlanze enzima kabi hayi uyabona impela uyabona mina bengizofikela nengane yami ukuthi makwenzela libheja leli cala ikwazi ukuthi ingqondo ngiyibuyisele iyolusa uMantombela usekhathele kuyithuma usho kanje afuse gisini igaleni kodwa manje ungichazele ukudla kwakhona kunjani kuyajwayeleka ngoba uvula ukubona ukudla kukuhle ey'thombeni uthi uyadla into engahleki hawu kona ngisho ukhari wenja wembuzi inja ufica isile kumbombo noma ubani asikhuluma iqiniso i-America nje izwe kanoma ubani hayi kodwa mangathi ungikhulume naleli khehla leli kuthiwa uTrump ukungibuzele nje lona ukuthi lalimchaphazelani mongameli wase-South Africa limguqise ukuthi nintsha inkinga into engiyenzi yodwa ugebe uyahlomekisana uthe angithi angivele ngihile nje intsha yodwa umlungu ngiyivule ngempama lapha kuyaboshwana-ke lapho phesheya ngathi khumbula wethu nalufona cha bafonelani ngikulafi nosinqesemfene abantu hey manini hawu banomona abantu bangibona ngikhuluma nawe la kulafi lokhu befone njalo ngithi mina kodwa bakithi mara bafona kanjalo kanti i-group call in there hayi phela ngoba lokubesha nje phela abantu ilokhu bengishayela kodwa mina ngikuthanda uqiniso wodokotela nje bese kuba umehluko wena nomehluko neziningi izwa nje ezimbala naye ngisayingunithi ngoba kusayingunithi ngiyaphinda ubani kodwa lofuna ukuthi nkosi yami hey kodwa sozoyivakashela nje ngisawuyifunda ingqondo hayi inhloko ikhona lapha inhloko awubusise phela labafana badlala la endakunomlazo hawu wathatha impisi yami wabani hayi uyabona hey ngiyayibusisa lo ngoma othi ngazopana hey ubungathatha ngani kodwa komfana kodwa kuphathela isikhwama ukhumbula okhozini namuhla hayi ukhumbula okhozini namuhla Madako mfowethu ngiyacela ukuthi ube khona lapha kunala ngomhla 20 hayi ngicabanga ukuthi mangicela upresident ngizoba khona kodwa ubengakangithinti unala ngeke kunala abathinte bonke abantu ngoba i-weekend uyangcwaba unalo uhlelo awumchazele lo mpendulo okuphendula ngayo sicabangeni ethi kunezempela omunye umuntu
Emanje silapho kwaJaiva bathi iy'ntula abayijwayele bona ezamathole zadlula iy'moto zamathole madoda ezimnyama ishushumbisa thizeni oseyobeko Hayi bathi iy'ntula ezinhle kangaka kule ndawo uma yiqala hawu khona laphana kwaJaiva kwaJaiva hayi lo mcimbi waba nesasasa elikhulu kabi laphana waba nesasasa elikhulu kabi nenkosi leya kuba Jaiva uSithole wabonga wathi hayi abafana endaweni isizwe sakhe ebenza kahle kakhulu mfethu into asiyikhuthaze dokotela nje ngiyabonga kakhulu nawe mfethu ukuthi ulokhu uyikhuthaza into ezinto asiqhubekeni ndaba mfethu nje ibudget ikhona noma ingekho hayi kodwa ibudget lene yamabhinqa ngokomthetho kofanele ukuthi kube nomhlangano akufuneki upresident engabi nawo ibudget upresident fanele benebudget ebenominister bakhe bonje ulongana uKhenji bekufanele ukuthi umbeke lapha ezimali hey kodwa manje ingeke engathi ungambeke bawuminister wamaphoyisa ngeke ngempela loyo fanele nje yabona nje phela nami mangikhuluma iqiniso mfethu nami ngiyibokile ingozi ngayibekela ukhowami uGude Matashe mana nikhathe njalo lo phathi kodwa something ngizokuphela ukuthi nawu sibekelo wakho awungicazele nami befuna ukuyibekela wami uGude Matashe wathiwa ngokuzayo nami ngiyodonsa noma uAnge Mosenga usho kanje nami ngihambile uRamaphosa akangahlali bedwa bakithi hayi kunjalo khona kunjalo kodwa nje phela phatheke kabi mina ukuthi uzoxhashazwa nje umfana wale phesheya womlungu afika guqa umongameli wami leli khethe lidala leli khethe neni wode ngathi zenyoni ubani leli khethe liphethe phesheya uTlabo wamguqisa wamguqisa phela kodwa ingoba vele phela wayengekho umuntu owazi ubusizwa lapha engekho isizwe sakwaZulu lapha hayi nami ngasho ngathi awushode ngathi lo wakufona amakhakhaso odwa hayi into engizayisho kanza kwethu ukuthi dokotela uyafuneka umkhankaso noma ngabe saphawula sithini phela ngomhlaba asibe khona isikhwama samabhinqa kube khona no minister wakhona nongqongqoshe wakhona sikusiza umphakathi hayi vele esinayo kabi ivele nje mawubuya le phesheya uma nje mfowethu imthente ise eKinshasa kwi Peace Festival eCentral Part of Africa moGilimanga bahambiswe yimina lapha hawu yabona ngiyakushayela baGilimanga khona osaleyo bebehamba washo ukuthi ke wathi kubaleke into ethize osaleyo wathi usafuna ukuyoshisa impepho ekhaya usaliwa wathi usafuna ukuyoshisa impepho hayi undolo usethi awungeke ngiyephesheya mina ngisana kuthola isoka hawu Kanti uphatheke kabi uyagula uGadathana uthi bamlusisile yena uyiqhumu yena kanandoda ngambona lapha uGandaganda nginabo lapha eWestville ngambona nje lengane lena ingane eshaya ingoma wathi kunyakaza indlu wabona hayi la ihamba yodwa lengane ihamba yodwa futhi iyogcina yodwa ngoba iyothatha phi ijongo eliqinele ukuyibhalansa kanje hey ngoba lapha uyabona lapha kufuneka istamina esizali istamina lapha siyafuneka la hey ngezwe mayihlaba laphana ngithi ukuthi ze ngokunyakaza kancane umhlabana athi uGandaganda ngempela lo awucabanga isihlabanini nobabinile hawu sithatha good night Siza nje kungaphushiwe. Hey. Phushiwe isihlabha. Siza. Ay.
Ayi uyabona bengithi mina awubuye sizohambela lama province awuline ngesibheke manje ngoba kuyafuneka ngempela manje kube khona ominister kube khona nezimeya lapha ezantsi kube khona namakhansela ngoba njengopresident nje lento ivele ibe official ngoba libehluliswa abaphathi abasiphethe nemisebenzi ayikho mfowethu qedile uyabona mfowethu singancokole sidelelane sikhulume yonke into esiyithandayo vele sine-stress yabona hayi ngabe mana ngibeka iflege kanjena nje nami wena uzibe iy'khohlela zakho ngoba siyahlekisa sithi iy'hlathi zami ngoba nami sengikhathele ukuthiwa uzanefa bethi ukhanda lembosha Phela bisale ndoda ngiyafala mina asikayikhulumi lento yokuthi sikwazi ukuhlela eSouth Africa siyimele thina ngoba ibatatazela kuma nje bephuza iti abanye lapha ominister kubona ngathi bayasha hayi ngendluzula so sithina amabhinga azoba i-sub-government asilunamuntu kunjalo senze umehluko phela emphakathini kunjalo kungena imisebenzi ngoba ulapho nje phesheya abafuna ukudlula South Africa bafana nabantu abafuna ukudlula Africa angona eBurkina Faso lapha hayi ngake Burkina Faso lapha hayi ngake impela hayi akehlaleni phansi emadoda ngempela lento engikhulumayo sesichaphazeke kakhulukazi lapha nje eSouth Africa xhashazwa kakhulu eSouth Africa kusafanele ukuthi ngempela le ndaba yokuvota ke kuvele nje kukhethwa abanumzana beyindawo kulama province awunana asazi ukuthi baqotho bayakwazi ukumela abantu ngoba thina basifuna thina ukushaya ngo-250 singakwenza lokho hawu ngisho kusasa phela kahle nasithule nje ngoba siyabuka nje ngisho kusasa hawu ngisho kusasa angani nje amaphoyisa engafika egcishe nathi Nathi remote enginiwe uSamzi. Ngempela. Awubukisa abantu remote. Awubukisa abantu remote. Awubusi remote. Ngithi mina buya lapho. Zothi ufika lapha sibe nomhlangano ngoba le ndaba yokuthi siyovotela amanye amadoda agcine mayisehlele ngasinaki mina ngikhathele manje ileyo nto leyo kodwa leyo nto leyo akufuneki simatshele usuku nani siyohlala phansi sohambela zonke insizwa ke sibone ukuthi iSouth Africa sikayisa kanjani phambili ngoba izingane esizalayo zizokhula zisiphimisele ngamathe izwe selihambile izwe lidayiswa ngabanye abafana singazi thina ube ngoba niphesheya nje niqaqwe ngabele ngiseniyosayina nje wesinqaseqena sazi ngoba thina silapha Ngikuthutshela ngizodlula khona eRome lapha ukuthi kuwelana kwesakho mfowethu ngiyacela mfowethu ihamba silanda amazwe amandla emazweni omhlaba sibuye siphilise izwe kunjalo nje uyabona nje ngempela ngale nje ukuthi siyajoka ngale nje ukuthi siyajoka siyadlala abantu sebekhathele ngabantu ababodwa abenze ubuqhitsima abanye besivalele ngaphandle bedla imali ngazodwana uthola nje sinamathalente sifukuza izingane bave beqamba amanga bathi hayi bayifaka ibudget yodwa usubona sebe izisuku zabo sezingaka le budget thina lutho lokhu nje silindile nje sisethembisa nje lokhu sithembisa egoli nje thembisa siselokushini ethembisa nje ngoba silokhu sikhuluma nje ayingeke buya singasemfene kehlaleni phansi madoda ayingeke buya awubheke uyazamula manje ushiya inhloko lapha eSouth Africa ulambile ushiya inhloko usulambile-ke manje bekhuluma ithinta amakhosi ithinta labengihamba nabo abangivikela ophuthwini ukuthi ingathunywa uphuthu inkabi ikhokhela kumanje
ziyantata azazi shama airport ngoba ikitebe yazi airport ziyantata azazi ungihlangabezapha hayi njalena ifuna ukungibulala hayi kufanele ukuthi ena bengakwenzi lokho ngoba kuyafana noma bengakubulala ngeke bethole lutho kufanele ukuthi phela isibhamu sikaqhumi isibhamu sisivimbe isibhamu makhola kolakale khona kuhlalwa phansi kukhulunywe none shula noma sengafa njengomgubeni ufuna amathi sabane ngami la hayi uyawehlula namanje manje ke hayi awubuye ehlale phansi mina mangihlabile ufuna nje laba la ngathi umphakathi usheshe wafika kule ndawo kanti izingane zami hayi yazi awubheke umfana dese Cape Town amaqaka lakhe ngithi mina longani isondo lelongani lentshe hawu cishe wayibulala ingane singasafana awubheke umfana amaqaka kanjani namantseze hawu mfana awada utshenje ngibona qhaqhaza awulanhlolo awubheke mina umfana ngibona amaqaka lakhe amnyama kanje uhambe eCape Town etiyeleni ngizolokuya sokhuluma nawe kodwa ngicela ukuphathele lefleke le qhaka ibalekile hayi liphathe senqedile aliphathe hayi ukuthi abantu abaningi bebevele bengafuni vele ngizophathela bonke ukuyadula la kodwa ngizophathela inkunzi ngoba impi inqoba ngethi abanqobi bethu banye USA hayi kunjalo nami kodwa sikwenze kahle kodwa abana ngifundisa umnyaka ngizoqinisa olwandle lwana ephinde futhi ngilifake emfuleni wana bese ngilibhuquzise enhlabathini yana bese ngaligezi busuhamba bese ngidiza kahle ayi ubuya namanye amandla ke lapho uzogqilaza impela ke hey uzogqilaza uduke manje hawu ukhushusile mina ithatha jamuwe jamu 3 1 second hayi uyazi ukuthini okay hayi kabuye kusasa ngizoke ngitheke sihlanganeni ekuseni ungamshiya nefa now beabhlungu la hawu kuthiwa inkomo iyakhala leni olundi inkomo kuthiwa iyakhala eminyangeni mfuna lokhu ivula ivala kuthiwa iyakhala inkomo ithi wo iyabhonga kuthiwa ithi ungulahlile usinxa sempela ngithi mina hayi kakulahlanga umude kakhulu wena uyabona kuma-acting yaqala umuntu akhuluma into ephila kanje mfethu ngendaba kababukhumbi uNkulunkulu wami nangendaba kaJabulu Fokalanga hayi okay so far so good ungabuki amubaba hayi kunjalo hayi kodwa hayi iyacosha le nkabi ndoda inkinga labantu bese ngikhohlwe umuntu baphulisile manje leyo nto yaphela singilimaza manje ngizobehlula kahle hayi uyabona nje ngoba usushiye ngapha isikhundla ayikhohlwa beyofana ukuthi uvele uyiguqise uma uzosilanda hey unene ungasithatha ubaleke ngoba ngeke usabuya lo uyabona nje uthi wahlala esihlalweni sakho uwe ubheke phezulu isihlalo sakho awukhe usesithethe kwamoto leyo into yesazosiwa ye-intelligence hayi uyabona impela hayi uyabona uyobheka ukuthi awekho namarekhoda akuleyo moto hayi kodwa-ke engicabanga ukuthi wenze nje ubuqhawe ngoba nami nkathi ngiyilena ngamshiya uMabalengwe ngoba uprovile ngoba ngithe mangibuya ngapha wathotha kaselaphi usekhanda umuntu ukuthi ube mhle awungathi hawu kanti umuntu wenza kahle wathi manje uyangibona senginjani hayi cha kusami ngikhonzele phesheya ungathi wemchunu futhi ungadli phela ukudla kwakujwayele ngoba uzongcolisa imbhede lapho phesheya usiphoxe
hayi anginankinga ngikabani ngizokuthinta mase ngise-room. Hayi ayikho nkinga ungithinteke lapho ungikhonzele ko 50 cent lapho. Hey usiqhatha bani hey bafowethu bengisakhuluma no president lapha